Uma uzalwa ngomhla ka-22 November kuyoma nge-21 zika-December, wena okusho ukuthi uyi-Sagittarius. Njengoba uyi-Sagittarius nje, wena ngomhla ka-3 November uyangena ey'nsukwini zakho lezi ey'ntathu. Alukho uketshezi ozoluzwa emzimbeni ngoba abanye bayabuza, cha, alukho uketshezi ozophuma kuwe ngaphansi, cha. Umuntu wesilisa, umuntu wesifazane, kodwa yonke lento yenzeka ngaphakathi ngoba ngithi as within so without. Lokho kwenzeka kimi ngaphakathi kuyafana futhi kuhlobene nalokho kwenzeka kumkhathilibe. Yikho-ke lokhu ukungena kwenyanga kwi-zodiac sign yakho nasemzimbeni wakho njengoba ingena nje kulapha kwenzeka ngalo shimula lo wa Santa Claus le akujiba ngawo ama-present. Ushimula lo akajiba ngawo ama-present ayohlala lapha bese kodwa ke wena uyazi ukuthi lawo mafutha uyabagcina, awuzibandakanya kwezocansi, awuzithokozisi ngabedwana, uyaqiniseka ukuthi udla kahle, awucasuki, uyazicontrola nje impela nje, uyameditate, udla kahle, hlukane nenyama lezo nsuku nalezi zinto oyithandayo, neyobisi azifunakali ke impela.